Indaba yokuthi unumber 5 ubuza ngokuphuza ku-season 8, indaba yokuphuza thina sebesiyizwe ku-season 1, naku-season 2 yavela, naku-season 3 yavela, ku-season 4 yavela, season 5 yavela. Kusho ukuthi yena uSandile benganibuki, kodwa umakhelwane uvele wafika nje ukuthi uzofika. Mase eqala phansi ebuza into kade sayibuza, hawu, inganekwane siyibukisa, izisondele, izifika ukuthi cha, kwazi kwalingana-ke nenganekwane. Ngoba phela sizwe uMacele ethi ozofika kuye onjani. Manje makusabuza ukuthi uyathinta, awuthinti. Sesilindele ukuthi phela ilona oze kuMacele. Ithini kanti into yethu? Kubonakala ukuthi iy'nganekwane sesiy'kholwa kakhulu. Kudala sesilandela iy'nganekwane. Manje nje nento efana nenganekwane asisakwazi ukuhlukanisa. Kanjani manje? Ngoba nangesithi uyathinta nje ngalezo y'khathi, hayibo. Kanti akuzobala imali ukuthi kube isamba esingaka kuphelele, or iy'nkomo ey'ngaka kuphelele. Uyangena-ke naye-ke sekuyobhalwa-ke, kubhalwa amaphosti ebalwe-ke as number 5, ozwakalayo ukuthi igama or isibongo sithini. Sekuyothiwa indlunkulu Makhwela, ukuthiwa eMakhwela, kuyizinto ey'bhalwayo mase kubongwa amakhosikazi. Yini ndaba? Iy'nganekwane siy'jwayele. Yini kwase kufika into esesayizwa kudala kuyena manje sengathi into yakhe yonke intsha. Kanti kade kuphela u-season 7 kuthiwa kade sasiyixoxa indaba yokufika. Hhayi-ke, bye bye.